semangikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Ukhuzwayo. Vele Isimo sami. Cha Yakuhlulwe ukutwala wena. Khona le mkhukhwini sawubone somile. Sabo, sabona wami. Bana Nkosi yami. Emkhukhwini. Kukhona Ematshotshombeni. Ilapho impilo esiyithola khona. Okay. Ematshotshombeni. Emikhukhwini. Kukhona Nkosi yami. Ematshotshombeni. Awusimakade awusesela Deshethona nasoko lesinkwa lesi abe beke sithengephi Hey, ngani zami? Indale kahle kodwa. Hayi no, sekesikhathi sokuthi umuntu ayosebenza ke nani nihambe niyofunda. Ya. Manje baba before uhambe emsebenzini cela kubuze mina ukuthi kanti la waye la ekhaya hlezi sigeza amanzi abandayo. Baba futhi mina anginenza amanzi abandayo asikwazi ukuthi mhlawumbe siwabilisa amanzi athukuthi Ayakuninza amazi abandayo. Nawe ayakuninza amazi abandayo. Lalelani lana. Imina okhokhela ugesi la ekhaya yeso. Ugesi uyabiza. Imina okhokhanya nanikhokhi la yeso. Iketela masilibilisa libilisa kanye ngosuku. Ugesi loyo. Masibilisa kanye kuphuma ini wonke umuntu uyabenefit. Inkomishi yakho yetiye, inkomishi lakho yamawa yetiye, inkomishi yakho nenkomishi yami. Anukhokhela ugesi, mina okhokhela ugesi la. Ngingangicasuli nini. Baba siphelele insipho buthi nganani? Isiphelele insipho. Yazi ukuthi le nsipho lo usangageza ngayo u2 weeks le nsipho le. And uyalo insipho le mase uyayilahla u5 rand insipho la usuke la. Baba sicela ikhogeti siphelile lena Isiphelele le khogeti. akusaphumi lutho Ayikho leyo nto. Letha la. Faka isikopho sakho la ngaphakathi. Isakho lokho kesuka la futhi. Ho, niyamosha nini? Yazi u5 rand wekhogeti lo lapha. Baba sike sengana asayikho sacela bantu sithengele noma isinkwa baba Mama, uthi uslice wonke lona. Uyazi ukuthi uJesu wahlephelela ibandla lakhe isinkwa esodwa. La ingane zingalunga kabi la ingane nani. Hawu kusana ukumosha and u2 rand lona uwodwa ofisinkwa. Ayike kulungile ke baba naku angithathela nasike isikhaftini sakho khehla Oh, imake mama awusho awufanele ngabe uyasebenza namhlanje. Oh hayi wena baba uthatha madam ngingangeni namhlanje Uthongangeni namhlanje. uthe nje ngiphumule ngisebenze kakhulu ngama holiday Hayi okay mama ayikho inkinga ke. Ngiyabonga ngesinkwa lapha mama kulungile. Ngifake khona lapha Hayi. Ngiyabonga ke mama. Hayi usuyosala kahle. Nina niphase kahle lapha esikoleni ningahluphi othisha niyezwa? Msale kahle. hayi hambe kahle baba Alright mama. Ema, yeah uyabona ukuthi ubaba umaqola afuni nemali. angizwanga ukhaza ukuthenga ukuthi ubaba kho umaqola akafuni ngemali ungaphindi ukhulume kanjalo ngoyisi uyangizwa ukuthi ngithini ubaba kusebenza nzima lapha yana uyangizwa mntanami Ngaphinda nje ukusho nje wena Thando khona yena ukufuna ukusho ntombazana Kokusiza impela ayigubha Thando sambe sesikoleni sibe late kuyinde lendlela niphase Khuzwayo. Ulalelo mngani wami. Ngifuna usiyothenga amaplate amabili manje la. Sidle mfowethu sijabule mfowethu asidle mfowethu. Awukahle wexa. Yazi wena yonke into oyikhuluma inamaxabiso phakathi. Awukahle lelo plate okhuluma ngalo liwumalini kodwa. Kahle wena usungaze uhlole mfowethu 50 rand nje u50 rand mfowethu awu 50 rand. 50 rand imali engaka? Awu kahle u50 rand nani? Muthi kube iqonqela mfowethu inqwali muthi kube iqonqela. Wayiqonqela nje. Yazo naxaba wena. Ngathi ubuyukhoda ukuthi ngineyingane mina nomfazi. Nasoke leso story. Njalo mina nginengane, mina nginomfazi, mina nginomfazi. Lale ngane futhi angithembi ukuthi ezakho nje. Hawu uyangicasula. Uthini manje? Manje awukahle.
Uzodlani webhuti? Hayi phela angithi mina nomfazi. Umfazi ongavela isikhaftini lapha ngizodla isinkwa nepeanut butter. Ingwa nepeanut butter futhi. Mangasiyilama upeanut butter mangasibe. Hayi mina kusuyangibhora manje. Ngibhora good. Njengoba sengishilo mina. Mina nginomfazi, nginezingane, nginomfazi mele nginakekele. Hayi cha mina ngokutshela Khuzwana mfethu ukuthi ingane zakhe ngithemba ukuthi ezakho lezo ohlezi uyinaka. Ngihamba manje ngiyofuna iplate yakho. Usiyabhedala manje. Ngiyofuna iplate manje. Phela kanti zakho, phela kanti zakho. Ngeke ngizophathela wena. Ngiyofuna iplate manje. Ngiyabuya mfethu ngiyodla iplate eligood. Yabona wona xaba ngelinye ilanga ngacela ngizokugcema. Phela ngayithela. Yangikwayisa kabi lokho. Wendaba zoxaba. Wemangesi. Mfazi. Njani mngani wami? Hayi ngiyaphila uyangibona ngiphelele nginje. Hayi ngisaphila nathi. Ikona ke nje phela ukuthi ngisaxakekile ukuthi wenzani la. Hawu mfazi uyalibona nje ilanga libhokile. Sengithe nje angishuke ngimneke nansi washe ngizoyilanda nje manje. Wena kodwa ngalezi ikhathi usuku ungasekho la, usuku semsebenzini. Oh. Lesiskipa. Sisaphila kanti. Usuku semsebenzini ngalezi ikhathi. Emsebenzini ngalezi ikhathi. Hayi. Sengivele ngashiya. Sengivele ngashiya nto. Kanjani nje? Mayi, Nakunyukunye bakwenzani emsebenzini usushile? ilalela ke mpasi. Usevele wathi mina angithatha amadilozi ngiwashwengela ngezami izandla. Wafulathela abaphansi. Nyona, mina ngiwasha idilozi lomunye umfazi. Ngiphila. Hayibo. Mina. Sengivele ngathi lalela ke mfazi. Sala nomuzi wakho sana amadilozi wakho angisahlangene. Abe washiya phansi kanjalo. Ngubani? Wamtshela nje izikabhongo. Ngiyabhenga ngani mina nginza Phela wena unekhanda eliqinile ke vele. vele. Ngoba kanti mina sibongo. Nje shiya. Hayi ngiyabonga. Ngiyabona. Kodwa ke ngiyakubona lokho. Yeah, mfazi. Usumtshelile yini umphakathi wayo ukuthi ushiyile emsebenzini? Awu. Hayibo, awumtshelile. Ngizomtshela mase sifikile isikhathi kanti yena umfazi. Indaba ufuna ungilawula ngempilo yami. Hayibo. Umphakathi wayo njengoba ehlezi nje ethetha ebalisa futhi ushiye nomsebenzi ikhathi sizimbi kanjena. Ngizomtshela. Hayi, kulungile. Usungilawula ngempilo yami. Awu, letha phela ngikuphathi. Suka! Ngizosiphathela mina. Antu kungasebenzi kwenzani ube nezinhliziyo? Hayi Gladys. Ungazi ukuthi uyasebenza mfazi. Khuzwayo. Hawe, Hamba kahle. khamba kahle. Wena ukwamandi kanje la. Musukani. Hayi lutho cha. Yazi xaba ngivuka ngomusa nje okubambe nje nangokuthi uslice unepeanut butter mnganami. Ngigud. Angifuni ukudla kwakho ngigud kwethu. Yini wona muso ngaka bhuti. Hayi no lutho naxaba ukuthi nje isandla esiphayo sibusisiwe. Hayi, ngiyabona umqondo wakho. Ufuna nguphe iqatha. Bese ngepha lesinko sakhe somele sizongikhinya la. Kahle wena. Ngabaneke mina singangibusisi sosandla. Cha ngiyabonga ngabane singangibusisi mina leso sandla leso. Xaba kodwa awuvu nenhliziyo embi. Wabanjani ngempela wena? Hawu, ongoni ngiphithiful, ngiphithiful. Ongoni ngiphithiful. Nginje ngiphithiful. Hawu, nayi inhlo yami ngiphithiful. Yazi xaba unenhliziyo embo lezo. Futhi ngathi ngakubile lo kathi omdlawo lapha. Hawu mngana ukhala konke lokho. Wemngana wami ukhala konke lokho osokuze ukwazi ukuthi ungifise into ebhlungu kanje. Hayi uyahana wena. Ungahalisa. Hawu mahalisa wena. Uyahana. Hayi wasala ubaba kancane lapha ekhoneni. Ngishaya ukabili. Ngiyabonga mnganami. Iyada lomoshwa. Mkhona. Awu kodwa esilenda sami esinyengisayo. Ngitshelile nje ngathi Nkosi yami, ngicela ukuthi ngizoyikhokha Nkosi yami imali engane empahla nje. Iphuzekile. Angisaphuza emsebenzini khuleka, angiphuza emsebenzini. Ngizokufakela late imali yomntwana ngithi khuleka sithando sami. I love you more. Alright darling. Okay my bululu.
Lapha kuzwayo. Abantu besifazane bayabheda mfowethu. Uyangifonela nje uzongifonela namakhwapha engawazi 12 kahle ebusuku. Nezinqe ngekho emthethweni. Ukudlelela ukudla kwami mfowethu konke mfowethu. Ukudlelela ukudla kwami mfowethu. Ushiya ipepelbovu mfowethu. Ungishayela ipepelbovu mfowethu. Kuba mfowethu ungishayela ipepelbovu mfowethu. Yawu kahle cabanga uzukhomplela ukudla kusakhona ukudla. Hawu. Ngoba nakho nibadala nemsebenzi engahlukumeza. Ukudlelela ukudla ngoba ngithekudle kancane. Ngoba ngithekudle kancane. Ngoba nakho nibadala nemsebenzi engahlukumeza thina. Hawu. Ngifudlanile mina ngidlenile mina manje ngidleni. Sona lesa somile. Hayi baba boss, simama basiphinde nawo namanzi. Awuyabona bhuti. Uyabona. Ande bese ngikhuluma mina bese kuba ngikhunyiswa utshwala ngithi. Mase ngikhuluma ngisho ukuthi wena Asingasayi. Ngaxolisa mngane ngiyaxolisa. Angiyaxolisa mntwana ngiyaxolisa. Ngokuthanga iplate kusasa yes. Samba. Ngokuthanga iplate mntanami kulele. Ukhamisile lapha engabe uzongisiza. Intombazane enjani yona le? Niyazi ubhuti wakho na amaplate ufaka izipuni? My. Shashisa. My. Sekuphele khona ke. Uzoxhaphala. Khoswayo. Mama. Yeah baba. Iphi inyama la ngekho inyama lana. Ungakhuluma ngenyama mani kodwa khuzwayo. Inyama wena wayigcina ukuyithenga ngo-New Year's. Nakhona wawuthenga u2 kg lo wenkukhu. Amanqina futhi nakhona. Cha baba ngeke ngempela ungeke. Yeka nje mase bomufisa ibhontshisi. Cha baba noma inyama yangaphakathi vele yona ishibhini ayibizi. Inyela wona ayibizi kakhulu. Mayi. Wazi mina ngento ebiza kakhulu nento engabizi kakhulu. Hayi kodwa baba izingane zona ziqinisile. Oh! Baqinisile. Wena usuhlangana lezi izingane lezi. Uwena oze lezi ngane singijwayele kabi. Yazini ngicela uvale umlomo wakho la, uvale uthandaze khona sodla la. Ngicasule. Yebo baba. Asivaleni amehlo engane. Unkulu baba Nkosi uJesu. Ithina moya engcwele obhontshisi bakho kanye nofish bakho simakade siyacela moya engcwele ukuthi simakade usiphe imali la ekhaya ukuze sizokwazi ukuthenga inyama eningi Nkosi yami sibe nemali eningi moya engcwele ukuze ingane zethu zisuthe Jehova ngegama Nkosi uJesu amen. Oh. Uwona mkhuleko lo sesithandaza kanjalo manje la ekhaya. Kanti baba bufisa ukuthi ngithini mhlambe? Kwaphela futhi may God bless our food. Amen. Mase kuyadliwa futhi. Wengane zami dlani. Awungephi masonite lapha? Hayibo. Wawusunkophuna ngaka manje umayonnaise lana. Hawu kodwa baba Hayi ubiza kabi lo mayonnaise lo. Yazi 5 rand mayonnaise okhipha awu lana. Hawu ehlisa kancane ya. Ya right. Mina ngikhathi. Ini akhomba mayonnaise nayo uthola nina kahle la. Akhomba nispoon khohlwani ngeke. Ngithi nazo into ezibiza nezingabizi. Akhomba iyabiza futhi lento enjalo. Kulungile khothani ingane zami nihlephulelane lapha. Khothi konke phela. Ho. Ngiyasikhatha sangane. Hayi ungasikhatha mntanami kulungile owami wena. Kulungile ngane zami. Yabo nje la ekhaya. Ilento ukuthi mina ngisebenza kakhulu lana seningijwayeza kabi nangeingane la. Akusabona ngathi mina inhloko yala ekhaya la.